Siyabonga uNkulunkulu. Nami sengiduke ngaze ngafika. Empeleni ngibona sengathi uNkulunkulu bekunenhlanhla ukuthi ngibe khona la. Manje ngithi ngiyahlala khona leli thayi. Thatha leli thuba. Mina-ke ngikhulile ngokomedlola ngihamula nenkani. Usifana umsebenzi wakwaSipasi. Izinto sengibalasha sengiyezwa ukuhloka ukuthi abantu lemboni. Okusekhona ukuzenzela na hayi ukuthi kuningi kodwa ngifike ngincane kakhulu lapho ukuthi ngilungisa ukuphilisa abantu. Impilo yami ngangiwumuntu omncane. Ngifike sengina 10 years ngoba abazali bami ubaba wana futhi walahla ngesikhathi sikhulu. Ayina sengifika ngafuna uzoba umamzebani. Wakufundisa ngangafundisekile. Ngangilengane yakudinga ukuthi ifundiswe ikhono ukuthi kunike njani. Manje ngikusumela kakhulu. Umamzebani ngezinto zakhe zokufunda, zokuhlala. Angixoxele athi mntanami ngoba sahlala phansi sibekana. Athi mntanami nginohambo engilithathayo. Lolu hambo ngiyalude. Nginendlela. Bese ngithi hawu mama uba wayesemzali wami. Bengifundisa uma kanjani izono ivuma kanjani. Ebese nginohambo oluthathayo. Lolu hambo lunzima ngiyakude. Futhi indlela engihambayo ngithatha ngisakude kodwa sengibizile. Lolu hambo engithathayo ngeke usangibone. Bese ngithi kokho ngeke ngisakwazi ukuhamba ngoba angikwazi mina ukuthi uhambo oluthathayo bese ngivele lolo viki nganzo ekhaya ngiye kuvi. Ngisebenza ngaSipani nami sengane bangifakisele. Wasethi cha ayingathi bafiswa yini. Ukuthi mina ngingaqondi ukuthi ukuhamba nosezulwini. Hayi bese ngithi kodwa ngivuma uhamba hayi kanti uyangikhohlisa hamba. Bona ngiyafika. Mina ngitshela ukuthi bayaba bophumula emhlali kanjalo. Ngafika ekhaya ngafika ngomsombuluko ngolosibili ngiyathandana akani ngizofona ukuthi usekhona yini umhamba. Ngiyathandaza ngithi Nkosi umhamba uhamba lokho ngiphathe ngiyele ngifihle egameni likaJesu. Kubalokhu ngisisi kumnandi bathandekayo. Ukuba ngumsisi umtshela yonke into umenze abe ngaphezulu komzali wakho ngoba uma seqedile sethandazile uhamba uqobo. Amangifike ekhaya ngithi ngathi mangifika ngaqedile iviki losibili kwathiwa nasi indaba uGuguzi. Kanti bengitshela ukuthi uhamba ezulwini. Ngaba nenhlanhla. Yazi lezi lulekayo ngithele zona. Ngisho nganzima kanjani endleleni. Ngihamba. Yabona lokho nje akuzwanga lapho uJesu Kristu ngakuzwa ngayo ngiyavakasha emangisekhaya emasheshi. Futhi ngiyengathandi ukuthi mangizalwane bese ngihlamba. Mina ngafika indawo inkosi ivaliwe wathi ngivulele isonto ngithandaza. Ngoba ukholo lwami ngezwe ukuthi isindiso yami angifanele ngidle ngedwa. Kodwa kufanele mangikhoza uNkulunkulu. Isikhathi saJesu kufanele sisebenze. Ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu uhambo lwakho. Ngisho uhamba wedwa. Ngibongele ukuthi wathola inhlanhla nomama. Uyabona uma sethwanga le nkonzo ingakho ngithe angisukume. Hayi sizoyemandeni ukuthi ngiyamnyavakasha. Ngoba ngisho ngingedwa. Ayikapheli kuleke ngathela zona. Ukuthi umuntu mekholwa uhamba kanjani. Nanokuthi isono sivunwa kanjani. Akakapheli. Ngoba impilo yami mina ngihlukana noSathane noma bathiwa kunjalo uyakhonza uSathane. Fika uthumela kaNkulunkulu. Noma ngihamba ngibe bangaka. Mfana kaNkulunkulu ufanele ngangeni la ukuthi ngiseshumaze ngashunyazwa kudala. Ufanele angangeni la ahambe agcinile. Ngihamba nawe uyamkhonza masethe uJesu ukhalile. Hamba ngalendlela ngisidinga. Bazabona isikhathi sokubeka Jesu kuseduze kodwa silibala izinto zalesikhathi. Kanti sikumenyezile uJesu uzobuya. Lo Sathane simkhonzayo kana uJesu. Bazalwane ngiyabonga ukuthi hayi bengafuni ukufaka phakathi ngiyasiba kodwa uNkulunkulu. Ngibonga ke lo mama kaNkulunkulu. Ngiyakuthanka kamsizana. Usengayithola mina inhlanhla. Ngisho ngiyena kuyavuka qaqandaza. Ngithi ngiyakhuluma
Fana uNkulunkulu kakhulumi kanje. Ngakuthola lo mama. Ngiyabonga.